Lesigeza indaba ze-1KZNTV efundolo samngethiso ngqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ehamba phambili osukwini namhlanje. Umbalula ukhankaseli ANC Emsinga zidube ukusebenza ezikaMaspala eNkonyeni kanti ke baphawula abakuleli ngokumenyezelwa kosuku lokhetho. Ziphume zashingila zaduba umsebenzi isebenza ezikaMaspala eNkonyeni ogwini seningizimu nelikaMthaniya zikhala ngokungabethembi ubuholo kuphethe isebenzi njengoba zithi ke kuyenzelelwa usiyabonga Mpele uthi ke kunezimali okumele ngabe bazithola kodwa kabazitholi ngenxa yokwenzelela ngakho bafuna izipendulo kumphathi kaMaspala. Kumente ukusebenza kwaMaspala eNkonyeni ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela ukuthi izisebenzi zibeke phansi amathuluzi zikhala ngokwenzelela kwamakhansela kanti bathi kunezimali engabe bayazithola kodwa bazitholi bafuna nokwenyuselwa iholo. Into edala size sifike la ukuthi asikho hiphi amakhansela akhokheliwe ngenxa yokugrade kwaMaspala sasala ke thina ngaphandle ingakho sisathatha decision esinanga ngenxa ukuthi upholi bekade sibukhethile asisabethembi sabe sesiqoka ke le task team ekuyiyona ezosebenzisana no kuya phambili ukuthola impendulo ukuthi kwenzakalani ngemali fanele ngabe sithola abasebenzi. Uthi yize bengamkalela isikhathi umphathi kaMaspala kodwa udaba lwabo seliyaphuthuma. Kunjalo sekunesikhathi impela since uMaspala wahlanganiswa ekusamile nje kanjalo ukuthi asikaze thina sithole information asikaze sithole usupport yonke into yethu inyathelwa ngezinyawo noma singaze simkalele isikhathi kodwa into yethu iyaphuthuma kumanje nje sisazokwenza follow up ukuthi yonke into ihambe ngohlelo. Omunye wezisebenzi uthi kubazwisa ubuhlungu ukuthi khona sebenyuselwa imiholo kodwa bona abakanyuselwa nokwenza bangasebenzi kahle. Nothi ukuthi asikuthanda ukusebenza kodwa indlela okwenziwa ngayo kuloMaspala kuyosilidela izintweni ezifana nalezi. Bengicela ukuthi ngingabuzi izinto eziningi. Bengicela ukuthi nje nginiphathise umphako ekuthenini noma ngabe ziyaxoxwa lezi zinto uyasibona isimo la ezansi kuwena ukuthi siqala ukuba njani manje ngenxa yokuthi kunabantu esekhona into abayitholile kunabanye khona into abayitholile kunabanye abangakayitholi lutho bona ngeke kuze kusebenzeke kahle. Umphathi kaMaspala eNkonyeni ufikile kwizisebenzi ukuzolalela izikhalo uthi yize sekufinyelela ekutheni uMaspala eNkonyeni ukuhla luka grade 5 kodwa kusanezingxoxo ezisaqhubeka ngakho unxusa izisebenzi uzibekezele. Njoba sekufika kwimanagement namakhansela manje eyabasebenzi kade iqhutshwe ayibo u5. Now into esimisile basebenzi eyokuthi ayikho final leyo report. Fanele bargaining council iziqede ukuthi iyoqeda igcine ngo5 noma iyoqeda isithi 6 noma iyoqeda ithi aqhubeka u4 asazi akukho emandleni ethu. Thina nje silinda ukuthi uSalga kwi-bargaining council nama-unions baqede basilethele i-report ethi uRenkonyeni uyile grade. So ube esekhuthaza ukuthi abafake ingcindezi kwinyunyana yezisebenzi ukuze kufinyelele esiphethweni sezingxoxo. Okwethu ngaba ukuthi siphusha uSalga siphusha i-union ukuthi qedani ngoba nisidalela inkinga ngokuthi sesiyama grade ahlukene phakathi kwethu nabasebenzi. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze-1KZNTV ngisesayidi. Ayaqhubeka ngamalungiselelo osuku lokwethula kosomqulu ANC ozokuba mhla zingama-24 kwephezulu njengoba kunobhala jikelele waleli qembu ufikile Umbalula ehambela ezindawo ezahlukene ukunika abantu isithombe ngokulindeleke ngalolu suku. Umbalula ke namuhla uhambele Emsinga phakathi nesifundazwe ukuzohlangana namalungu aleli qembu ngaphambi kokubekisa amabombe Moses Mabhida ngomgqibelo nokuyilapho kuzobe kubanjelwe khona umcimbi omkhulukazi okwethula kosomqulu. Ukuya ekhethweni sikulungele thina si-Africa siyalungiselela ukuya ekhethweni ngomgqibelo lo siya kuwo sizawuthula imanifesto ye-African National Congress. Imanifesto yethu ke ayiyontsoni asizuthetha into esingayenzanga injanjoku asizuthetha into esingazuyenza. Siyavuma ukuthi akhona amaphutha bekhona siwavumile and noxolo ekuhambeni kwexesha siyesafuneka sicela uxolo ekuhambeni kwexesha ngamanye amaphutha ayewayenzakala siyawalungisa lo maphutha lawa enzakeleyo. Ngoku intetho yethu ukuya phambili izawuthetha ngokuthi siza kwenza ntoni ekuxazuleni ezinye zezinto ezenzakalayo ekudingakaleni kwemisebenzi
ekwenza ukuthi abantu bafumane uphuhliso lemisebenzi eMzantsi Afrika. Zezinye zezinto esijongane nazo. I-ANC ihambiswa ngamalungu wayo, ngamavolontiya wayo. Ukuya ngangoko ke sizimisele kakhulu ukuya ekhethweni. Sichulumancile, sijabulile kakhulu ngokuthi umongameli akhuphe lesi sinqumo sayizolo sokuthi nge-29 kumnqamla juqu lapho siya khona. Sizimisele ke si-ANC ukuthi siphumelele. Sizawuphumelela ngokuthi sisebenze ngamandla ukuthi sifikelele kubantu bakuthi, sithethe nabo ngoba siyabona uchaba lingenelele. And abanye babantu bakuthi ikhona ke into yokuthi bangahle baphume endleleni ngezinye zezinto ezenzakalayo emphakathini. Ayingohlophe kuphela umuntu esivotela ukuthi makaphume, nomnye ujaji Mtata ngezizathu ezikhoyo esizibekile. And ngenxa yamaphutha amanye abekhona, siyayivumela lonto ukuthi sizawuvota ukuthi ujaji abeke phansi. Yilonto le singayo ke thina ngoba sihlonipha umthetho, singabantu bomthetho, singu-African National Congress. Injawu njoku into ethethayo yokuthi thina asibafuna abantu abamnyama nejaji, zininzi kabi ijaji apha kweli lizwe esizivoteleyo abantu abamnyama. Ayingohlophe kuphela, zininzi. Ungajonga e-Constitutional Court, asifuni abantu abazawusiqhwabela izandla abangazukwenza izinto ezisemthethweni. Sifuna ijaji ezizakwenza umthetho, ezizawukhusela nomgaqo siseko weli lizwe. Eyona nto singayo leyo. Imbali nomlando wokuthi amajaji abantu abamnyama siwavotele ngobuninzi kwiinkundla zamatyala. Xa unojonga uqala eBloemfontein uyophuma e-Constitutional Court, ngumntu omnyama, ngumAfrika ophetheyo pha. Saqala ke ngoChassalson sazogqibezela okwangoku athi ukuthi sigqibezele kusaphethe uTata uZondo. Safaka noomama pha kwiinkundla zobujaji. Yinto ke engazange yenzeka kweli lizwe, ubonakalisa ukuthi thina siyi-ANC sime kuphi. Ngemuva kokuba umengameli wezwe Cyril Ramaphosa memezele ngokusemthethweni usuku lovota olungomhla zingama-29 Nhlaba, iziko lezindaba ze-1KZNTV libe nengxoxo namalungu omphakathi mayelana nalolu suku. Lamalungu ke athasemngomumo kuya kulolu khetho. Phakathi kokuphawulwe ngalamalungu omphakathi ukwenyusa kwesibalo sentsha ezakhweni zikahulumeni kazwelonke. Ngeke phela manje ukuthi in the past 2 years ukuthi unemployment rate sinyuke by over 10%. That's scary. Ngoba manje ukhombisa ukuthi there's hunger, and when there's hunger there's crime, and when there's crime there's inconsistency. Ngeke sikwazi ukuthi nje khona la eSouth Africa sikwazi ukulunga. So we honestly need ukuthi nje i-government inike indlela to abantu abasha sikwazi nathi uku-innovate lelizwe leli siye phambili, because there's no other way ngaphandle kwe-youth. The youth is the future. Let them give us the path. Sinbenze umsebenzi wabo, siyabonga umsebenzi wabo abawenzile omuhle, lento solungisa wona lamaphutha nabo labawenzile ngoba phela they are human, sizo understand. Kodwa ekugcineni sikudinga ukuthi manje imental iphaselwe kuthini. Khona sikulungela ukuvota, asinayo inkinga ukuthi singavota. Inkinga ukuthi indlela esiphatheke ngayo iyo le engasiphethe kahle. Kanga ukuthi njengamanje mina ngize ngiba umuntu ongazi noma kumele avote noma kumele angavoti, because indawo engihleli kuyona njengamanje ngino 10 months nginganawo ugesi. So ngize ngingakusiboni isizathu sokuthi ngihambe ngiyovota, kodwa futhi ekugcineni kwakho konke ngiyazi ukuthi kumele ngivote, because mangingavoti ivote lami liyathathwa vele lisetshenziswa ngenye indlela. Njengamanje nje it's a new freedom day, kithina sonke silindele lolu suku, sithi alifike lolu suku lolu lusebenzele ngokweqiniso. Kozongena nqoba ukhetho njengamanje usebonile ukuthi iziphi inkinga esibhekene nazo, iziphi ingqinamba, yini ewisa amaqembu akade senqobile agcine ngasaphumeleli, agcine esevotelwa wona amanye amaqembu ukuze akwazi ukuthi asimame. Kulona leqembu elifuna ukungena, sifuna ukuthi lingene lenze lokhu okwakuvunyelwane ngako, bewuthatha umhlaba, bethi umhlaba wabo, bewuthatha ipolitiki, bethi siwina ukhetho singabantu abamnyama sizokwenza ukuthi 1 2 3. Lo 1 2 3 namanje asikaze size siubone. Sikhala ngakho kakhulu ugesi ngoba namhla layitha amakhandlela ayasishisa
nezindlu amakhandlela ugesi awungahambi amanzi mangahambi uhulumeni. Uhlaka olumela abazali SGB esikoleni JG Zuma High kwaMashu luthi-ke kubambisana nabazali nothisha kube nomthelelo omuhle ekutheni-ke kugcine kuphumelele ukuthuthwa kwabafundi besuswa kwaBesta. Lokhu-ke kuza ngemuva kokuthi kungenele osukwini lesithathu ukuqhubeka kokufunda kwesakhiwo esisha esikwa-M kwaMashu. Lesi sikole sisesigcemeni sakwa-M elokishini lakwaMashu sisondelene nenxangathela yezitolo okuyi-Bridge City, isibhedlela iDr. Phisika Isaka Seme Memorial Hospital kanye nenkantolo kaManji eNtuzuma. Phambilini besika Besta endaweni ebiyincane futhi nezinga eliphezulu lobugebengu. Bezikhulumela abafundi bakulesi sikole bathi-ke bajabulisa ukungena lana ngoba kunamagumbi abaningi abasaminyene. Le opportunity enhle kakhulu for thina ngoba besingenaso space kulesa sikole, besibaningi nje eclassini. Manje ama class maningi siyakwazi ukuthi sifunde kahle, nothisha bazokwazi ukuthi basi-attend. Kukhona ama labs la. Manje siyakhona nokuthi sikwazi ukufunda kahle ngoba nespace sesivulekile. Siphume JG endala kaBesta sisila kwaMashu ka-M. Sijabulele kakhulu ukuzala ka-M ngobani kusifikela namathuba amasha ngoba manje sisiconsider njengamanye ama-smart schools la eKZN. Kusivule amathuba ukuthi sikwazi ukwenza ezinye izifundo njengoba sekuzoba nezinye izifundo la esikoleni ezintsha ukwazi ukuthi nabafundi bekwazi ukuthi bevuleleke ukukhetha kungabi uscience kuphela. Ngonyaka odlule ungqongqoshe umsebenzi umphakathi kulesi sifundazwe uSipho KK Nkosi wavakashela kulesi sikole ngokohlelo Operation Siyahlola waveza ukuthi ukwakhiwa kwabusha kwaso kudle uhulumeni imali ngo-71 million amarandi. Ohlaka olumela abazali into ayivezile uthi bemningi imhlangano ababenayo nomphakathi kanjalo nabazali ukuze kuzonqandeka ingqinamba zokuthi abafundi bagcine bengakwazi ukufinyelela ngezokuthutha. Ngenhlahla enkulu kudala saqala ukuhlela lokho ukuzala. So sibe nemihlangano eminingi nabazali ukubalungiselela ukuze nabo bakwazi ukulungisa babe nesikhathi esanele ukuthi abantwana babo bazomuva kanjani from old school to new school. So akubanga nzima kakhulu kubazali ngoba into bese vesi sesiready sonke ukuyilokhuzana. Yebo bangaba khona ukuthi manje laba basele ekuthina kanye ngendaba ye transport kodwa uyabona ukuthi bayakhona ukufika esikoleni. Bafika ngesikhathi esikoleni which is kona okubaluleke kakhulu okusho ukuthi ingqinamba noma zikhona kodwa yinto elungisekayo. Ukwakhiwa kwaso kwaqala ngonyaka u2020 kwaphothulwa ngonyaka odlule kanti sinamagumbi okufundela angu41 sadala namathuba emisebenzi angaphezulu ka200. Lesi sikole sinabafundi abangaphezulu kwenkulungwane kanti isakhona nezinye inhlelo zokuthi abanye bamukelwe. Kudebo Hospice bezindaba ze1KZNTV ku channel 261 kwaMashu eThekwini. Asike siyayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zone ihamba phambili. Umbalula ukhankaseli ANC Emsinga zidube ukusebenza ezikaMaspala eNkonyeni kanti-ke baphawula abakuleli ngokumenyezelwa kosuku lokhetho. Nakuba zikhona izingqinamba ezihaqe imiphakathi yakuleli njengobugebengu, ukuphufu kanye nesimo sezulu esidala umonakalo, lokhu-ke akuphazamisa abafundi. Lawa ngamazwi avezwe umfundisi uNkosinathi Mnyaka ngohlalo wenhlangano yabambandla iKwaZulu-Natal Christian Council. Umnyaka kusho lokhu ngesikhathi-ke kuqhubeka umcimbi okuhalalisela-ke izikole ezenze kahle kwimiphumela yamatikletsheni nonyaka. Inhlangano iKwaZulu-Natal Christian Council ithi nakuba ziningi izingqinamba emphakathini kepha lokho akuvimbanga umatikletsheni wonyaka ofile ukuba ungenzi kahle kwimiphumela yabo. Le nhlangano isho kanje ngesikhathi ihalalisela iclass lonyaka ka2023. Siyazi kona ukuthi isimo njengamanje sibukeka silahlisa ithemba ngenxa njengoba sewushilo umsakazi ubugebengu, inkohlakalo, ubuphofu, izifo, isimo sezulu esingesihle nakho konke kuningi nje. Kodwa ukubona abantwana nabo bonke ababambe iqhaza kwezemfundo besukuma bekhipha imiphumela efana nale kuyalivusa ithemba ukuthi likhona ikusasa lesizwe. Eqinisweni imfundo kufanele ngamanje kuzanywe kusemandleni ukwenza ukuthi uhlelo lwezemfundo curriculum luhlelo ngendlela yokuthi ngokokuqala lukwazi uaddress inkinga esibhekene nazo
kungabe ukufunda nje kodwa kwenze imfundo ezokwazi uku-address inkinga futhi kube imfundo ezoletha insizakalo i-beneficiation igqame ukuthi ukufunda kunayo insizakalo ngakho ke nakuba zikhona inkinga kodwa imicimbi efana nale kanye nokuperforma kwabantwana nabazali nothisha nabo bonke abathintekayo kuletha elikhulu ithemba ukuthi kusasa liqhakazile. Imeya yomasipala isifunda uMgungundlovu uMzizuma uthi imphumela iyajabulisa. Into esijabulisayo ke njengomgungundlovu yokuthi sasibekele nje into yokuthi imphumela yethu ayikwazi ukwehla kuneka 2022. Into ke esijabulisayo yokuthi sikwazile ukuthi sikhuphuke ngo1% kumphumela yethu. Lokho kwenza ukuthi inani lezingane eziphumelele kulonyaka libe likhulu kunala ngonyaka odlule ka 2022. Kodwa futhi uhlobo lwemphumela iquality yemphumela ibe ngcono kakhulu kuneka 2022. Uzuma uthi bakwazile ukulekelela abafundi kulesi sifunda. Sikwazile ukuthi senze imizamo yokuthi balekeleleke labafundi ngokuthi sixoxisane nosomabhizinisi. Bakhona osomabhizinisi abazolekelela ngemfundaze njengoMax Prop abanikeze imfundaze kwabanye kwabafundi OSDB abasebenza kakhulu ezokuxhakaxhaka nabo abafake isandla. Kodwa ke nathi ke njengomgungundlovu ngaphandle kwamabhizinisi nathi kunezingane sizoyilekelela okungenani ukuthi ikwazi ukuthi ziyobhalisa ezicishe ifike ku50. Lokho ke kuyasijabulisa ukuthi ke ukuya phambili lezi zinto sizokwazi ukubona isizwe sethu siya phambili. Othisha, abazali kanye nabafundi bebephumile ukuzokwamukela izipho ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Umholi weDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi-ke uzobhalela umnyango wezomsebenzi nomphakathi ngesikhungo-ke esiguculula kuso indle emthunzini nesingekho-ke esimeni njengoba-ke indle isichithekela ngaphandle. Ekhuluma nethimba lezindaba uRogers uthi-ke lo monakalo usuhlale iminyaka ungaba nobungozi empilweni yomphakathi wakule ndawo nephinde-ke ihehe izivakashi. Lesi isikhungo okukhucululwa kuso indle esikuward 19 ngaphansi kwamasipala uMlalazi emthunzini. Ubuholi be-DA esifundazweni KwaZulu-Natal buhambele kule ndawo emva kwezikhalo ngenxa yokuchitheka kwendla ngaphandle neshiya kunephunga kule ndawo. Le ndawo ingenye yezindawo eheha izivakashi ngenxa yobuhle bemvelo. Umholi we-DA esifundazweni KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi uzoyisukumela lento ngokuthi exhumane nomnyango womsebenzi womphakathi njengoba singaphansi kwawo lesi sikhungo. The sanitation plant services both the correctional centre and the SAPS offices, and the sanitation system hasn't been functioning since 2019. And what you now see behind me here is raw effluent that's flowing out of the system, flowing down into the Mtunzini lagoon, and it's obviously having an impact on the environment down there and ultimately in the ocean. Having asked some questions as to why the district's not dealing with the problem, I'm informed that this is not a district function, that in fact the property belongs to Public Works and Public Works should be dealing with it. I'm also informed that 2 quotes have been given to Public Works to correct the situation, but there's been absolutely no action from Public Works. So from my side, being in the provincial legislature, I will now engage with Public Works and ask them what exactly is the problem. Because you cannot allow 3 or 4 years of this raw effluent flowing into a lagoon, which this town survives on tourism and people coming to visit it. And we all know that that creates jobs and employment. And the situation is just absolutely unacceptable. And I will certainly take it up in the provincial legislature. Ekhuluma nethimba lezindaba uRogers uthi lokhu kungaba nomngozi obukhulu kumphakathi wakule ndawo kuphinde kubeke engcupheni ezokuvakasha zakule ndawo. I'm told that the smell, which you would have smelt in and around this area, that the smell
is really, really bad. Residents do complain. But I think the most important thing is you've got a tourist destination here that's now being affected by effluent. People want to swim in the ocean. People want to catch fish. Jobs are created in the hospitality industry, in the restaurant industry. And if people don't come here because the lagoon's full of E. coli and the ocean's full of E. coli, it's going to ultimately affect jobs. And government should stand up, take its responsibility and deal with these issues. The blame game between the district and public works is unacceptable. It must just be repaired by public works. Uma uqhamuka kulesi sikhungo ukhangwa yiphunga lendle echithekele ngaphandle. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezomsebenzi womphakathi ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMthunzini. Okhulumela kamaphoyisa esifundi King Cetshwayo eNyakatho nelikaMthani uKapteni Sanda Shangazi uthi kubalulekile ukuthi amaphoyisa azivocavoce ukuze kehlale sesimene esikahle sempilo. Shangazi kusho lokho ngesikhathi kuqhubeka umjaho wamaphoyisa obuzongeza eAkasrand Beach ngokumjaho ke ozokhipha ozomela lesi sifundo emqhudelwaneni kwesifundazwe kazwelonke ngo-April lonyaka. Abevela ke ezindaweni ezahlukene ngaphansi kwesifundi King Cetshwayo eNyakatho nelikaMthani amaphoyisa ke beqhudelana kumjaho wesigaba ezahlukene nokuyiyona ke zohlonza abazomele ke isifundo King Cetshwayo uma ke sekuyiwa kumqhudelwano wesifundazwe. I-purpose race is to select a district team King Cetshwayo as a representative district team. We race National Commissioner Provincial Commissioner General Nhlanhla as a province in Durban as of April. Each district kumele ibe ne team ezobe yenzile abagijimi. I team ezoba nama runners and professionals and amateurs azobe egijima for each district. Okhulumela amaphoyisa esifundo King Cetshwayo uKapteni Sanda Shangazi uthi ke kubalulekile ukuthi amaphoyisa azivocavoce ukuze ahlale sesimene esikahle sempilo. Kubalulekile ukuthi amaphoyisa singamaphoyisa ukuthi sihlale mentally fit and physically fit. So into njengalezi ziyasiza nalapho uyabona ukuthi we work hard but at the same time we must play hard. Laba ke ngaba hambe phambili kwisigaba sebanga le-10 kanye nele-5 nokuyibona ke bazobe sebemela isifunda sase King Cetshwayo ngo-April eThekwini. Kungidlulisela ukujabula kakhulu. Khomba khona uDisemba wami training yami ngoDisemba ibinhle. I know abaningi bebedla amasalad. Kodwa thina besisebenza. Amaphoyisa njengami ukuthi nawo asebenze kanzima, asebenze ngokuyikhandla, usethe ama target. Try your best ukumitha ama target. Mawuse racing ungasenzi isikhathi ongaze usenze ngisho ejimini. Try ukuthi usenze cause uzowa. Mawusuwile will never run, we might never run again. Nama injuries akhona ahlale bekiwe. Nami nje bengine injury hamstring ithole senze speed work during the week. Kodwa I managed to overcome it. Ngiyabonga ukuthi kwindile number 1 kuma females 5 km. Bengitrainer ke kodwa bengiwalka bengagijimi. Ama colleagues ami bengidiscourage angifuna abamanga even abaphathi bengangimotivate inhlobo. Chronic things but uNkulunkulu wangisiza ke ngaphusha ngiyabonga kakhulu. Ama females ke nawo ngiyawacela ngiyawanxusa ukuthi angadebeseli nginabantwana abawu2 but ngiyagijima because umzimba wami ngifuna uhlala ufit ngaso sonke isikhathi. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele umbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo bekuyizona ebehamba phambili. Umbalula ukhankaseli ANC Emsinga zidube ukusebenza ezikaMaspala eNkonyeni kanti ke baphawula abakuleli ngokumenyezelwa kosuku lokhetho. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.88 maqhathaniswa nedola semelika libo 20.41 cent maqhathaniswa ne-euro lase-Europe libo 23.84 maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona $2,030.39 ounce ukuthi wona ngahluziwe wona bo $82.24 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Iqembu Mamelodi Sundowns sizibeleke indawo kumzulisano olandelayo weNedbank Cup ngokubhabhadisa ngemvula amagoli izikwazele iNB Lamesia FC emidlalweni welast 32 yeNedbank Cup izolokusihlwa enkundleni Dobsonville eGoli kuthe kuyewe ekhefini bese kungene amane iSundowns amabili kaCaston Sereno lawa Machias Esquivel noTerence Msheko konke ke lokhu kwenzeke ngaphambi kokuthi ke uFord Johnson abuyise ke ithemba kwiLamesia ngepenalty nakuba ke bekucaca ukuthi lamaqembu adlala esigabeni ezahlukene
Emzuzwini ke yokuqala eli15 kuqaphelekile ukuthi abadlali beqembu lasekhaya bebekhululiwe ukuba ke balihlekihle. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukelekeza kuqo bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe ke asihlangane kusasa futhi ke ngathi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile